Okuphelele Media. Umthandazo weSabatha, imini yeSabatha mayibenhle kwabangcwele. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo weSabatha hlabelelo senkumbuzo izizukulwana senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Ungenu Jehova maNazaretha Isiqalo somthandazo weSabatha. Bandla elikhulu likaMezu wezulu nomhlaba, sesingene ekuhlonipheni imini enkulu yahlonishwa ngubaba wethu Menzi wezulu nomhlaba, ekuqedeni kwakhe kwenza izulu nomhlaba nezinto zonke. Mdumiseni odumisekayo. Besabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana, igcine imithetho yakhe anilobele yona uJehova ngenceku yakhe uMoses, kuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Ukuba amani ngamdumisi ngemithetho yakhe, akayi kuyamukela imithandazo yenu, akasozane ehlisela izibusiso mane ngayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Ngiyancenga zulwana ngegama likaJehova inkosi, gcinani imithetho kaJehova. Jehova ungumelusi wami, angikweswela mina senziwa sakhe. Yangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Yabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo, angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomusa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ububi, ngoba isihlangu sikaJehova siyakungivikela ngenxa yomusa wakhe. Yena wendlala isithebe somusa wakhe ebusweni bami, wangijabulisa phambi kwezitha zami, wagcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachichima. Impela ubuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke ukuphila kwami, ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyawuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Ngapho uthi kumkhonza uJehova uThixo wakho. Ngale mina ngivuse ngayo ebuthongweni bewulele ungenalwazi lokuthi uyobuye uvuke yini. Khonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ongokaJehova. Khonze ngokumthanda. Noma endleleni mkhonze. Ngokuba ekuhambeni kwakho ludondolo lokuhamba kwakho, lo muhlezi endlini yakhe emini mkhonze. Bandla elihle elihlobekileyo nelihloniphekayo likaMezi wezulu nomhlaba, uMezi makavume ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Ekusihawukeleni kukaJehova ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe, wasibuyisela kuye uba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade. Akekho omunye ubaba wasidalayo, akekho nomama osincelisayo, nguJehova kuphela. Wasibuyisela kuye kwedukeni kwethu emthethweni wakhe ngalamazwi eSabatha. ISabatha namhla bantu nonke, nina enimesabayo uJehova, nina nabantwana benu, gcinani umthetho weSabatha, ngokuba kuyintokozo enkulu kuNkulunkulu ukugcina iSabatha. Mina ngiyanincenga maNazaretha ngegama lenkosi uJehova, ningazenzi lukhuni inhliziyo zenu bantwana bakaSenzela khona. Ekuncengeni kwami ngegama lenkosi uJehova, gcinani iSabatha likaJehova, lingumkhosi kaJehova oyingcwele. Ningabi njengokhokho benu, okhokho bethu abazenza lukhuni inhliziyo zabo. Jehova zabajezisa kanje, namhla sasithwele izono zabo. Gcinani-ke iSabatha likaJehova. Lalelani izwi likaJehova. Ukulalela izwi kaJehova kuhle, ulilalele ulenze, ungalaleli nje ungenzi. Gcinani iSabatha likaJehova ehlabeleni. Bongani uJehova okubelungile naye. Basebenza umsebenzi ngalo. Uma usebenza umsebenzi ngalo lethuka isabatha likaJehova. Lo ngumthetho ukuthi usebenza izinsuku eziyisithupha kuphela. Ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho. Lungumkhosi kaJehova oyingcwele olokudumisa uJehova kuphela. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabagcina usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. Ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Lapha bebuthene khona begcina isabatha, akababheki ngamehlo akhe, ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kodwa abeke indlebe yakho wamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo, abagcina isabatha ngokufaneleyo, abahlolisisayo ukuthi luphi na usuku olwamiswa uNkulunkulu ngeqiniso olwesabatha ihlabele. Udumo. Wena ndoda oyinhloko yendlu yakho inhliziyo ufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo, ukuze isono songahloniphi kwayo abazali bayo singabizwa phezu kwakho. uNkulunkulu akakunike wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho inhliziyo ukufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. Okuba lithi lizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawe. Ma wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho, sono sokweyisa uyise siyobizwa esandleni sakho. Ma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho, hlonipha wena mzali wayo nonina wayo. Igazi lesono sokuyisa kwayo abazali bayo lobizwe esandleni sakho. uNkulunkulu akakunika wena ndodana yami inhliziyo ukulalela isifundiso zikayihlo zokuthi Mamkhubekisa umakhelwane wakho entweni yakhe. Lokho kusho kungukuthi ngaboyifisa intombi eseyiganile omunye umuntu. Ungayibheki nokuyibheka isona esibi leso. Lalela kahle ndodana yami uhloniphe uyihlo nonyoko. Wandisa izinsuku zokuphila kwakho emhlabeni. Yilokhu ungasekho ixhege emzini wakho nifa nibancane ngokuba Angigcini umthetho ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Bangaze basho ukuthi asizalanga lutho. Mawuyihlo nonyoko bake bakusola kuyisiqalekiso lokho. Ndoda hlonipha uNkulunkulu ezinsukwini zokuphila kwakho. Yenelisa ukumthanda umkakho. Maqhubekisa inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakhe. Amfisele kumakhelwane wakhe emzini wakhe. Ngacabanga ukukhipha umphefumulo womunye umuntu. Kuyisono khona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena ke ndodakazi lalela izifundiso zikayihlo nonyoko. Zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Mawulalela kahle izifundiso zabazali bakho, yokwandela izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga, uyawubusiswa eganeni kwakho nenzalo yomzimba wakho iyawubusiswa. Niyilalele kahle indlu kasenza ngakhona, ningazenzi buthunti izindlebe zenu nezinhliziyo zenu ningazenzi lukhuni. Nibolalela kahle kokuya kwezwi likaJehova. Ningabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova. Noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu, nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasekuphakameni. Akuyamukela mani ngalaleli ukugcina usuku lwesabatha. Udumo malube kuyo wenza izulu nomhlaba. Amen. Amen. Makube njalo. Makube njalo. Ayikhumbule indlu kasenza ngakhona nodingane echithekeleyo. Ayibuthe ekuchithekeni kwayo. Amen. Makenze njalo ezayizulu nomhlaba phakade. Amen. uNkulunkulu Nkosi yethu kwamukele ukuthandaza kwethu kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho makube njalo. Amen. Eyihlabele. Udumano Ekungokwakhe. Oh.